Okay. Isizathu esenza ukuthi ngibe la ingoba bengithanda ukukutshela iqiniso ngesizathu esenza ukuthi sibe nenkinga esinayo mina nawe. Ngoba sengihambe ngasithola ukuthi kahle kahle akuwena oze nenkinga phakathi kwekhaya, imina ofakile inkinga. Selilonke ngizokuchazela la ukuthi ngalesikhathi baba uhamba ungabuye ekhaya inyanga zibe 2, kwesinye isikhathi ibe 1, kwesinye isikhathi kuze ku-edeke namasonto 2 inyanga sezibe 2. Nami ukuze kwenzeka ngagcina ngiphunyuka ngiwa endleleni ngazigcina sengiwumuntu ophingayo. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, anginibingelele ngiphinde nginamukele kwa Black Life TV. It's me myself uSibusiso Shabalala, ugaqele emkhontweni oduze emntwini suka uswala kahle lensizwa madoda untombizi imqomo ebusuku ngoba emini zesaba amasokazi. If you don't get it, forget about it. Asikho ke lapho la sikhona namhlanje ukuhlelo lakho olithanda kakhulu oluthi sikhipha imfihlo. Uyazi ke na ukuthi kuyimfihlo, it's all about indaba ezishaqisayo kodwa ekugcineni hleze kuzoba khona isolution phecelezi isixazululo ukuthi lezo ndaba siyixazulula kanjani. Right here eceleni kwami sivakashelwe uma ukhona imfihlo afisa ukuthi azosigunyulukela yona. Ngiyakucela ukuthi la ukhona njengamanje uhlale unethezeke ulalele ngoba nawe ngelinye ilanga kuyokwenzeka ube la uyodinga ukulalelwa futhi udinge okwesekwa. Mawami uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngisacela ukuthi uzintroduce kumbukelo ka Black Life ukuthi uba igama lakho nokuthi udabukaphi. Igama lami nguNokulunga kwaMdunge. Ngendawo engihlala kuyona ngiseThembisa eJozi. Ngisethembisa eJozi. Yes. Okay. Ngaphambi kokuthi siqhubekele phambili size kwimbangela oyizele namhlanje, ngizocela ungitshele i-background yakho ukuthi ukhule kanjani. Ngumntwana okhule ehlala nesalukwazi. Uma ube umuntu osebenzayo. So ngikhule njengomntwana engayibiza ngokuthi bengiphakathi komhlane nembeleko. Ngoba ugogo akukho bengiswele ngakho ekhona. So ngikhule ngumntwana nje oyihlalela nesalukwazi, oyiphumelayo ehambe esikoleni, ngibuye ngize ekhaya. Ngikhule ngumntwana ongayena uvanzi. Okay. Bengumntwana nje ohloniphayo ekhaya, ohlonishwayo futhi nasemphakathini, owaziwa ukuthi umntwana nje oyihambela isonto, obuye esikoleni ezimsebenzi zasekhaya, abuye ayihlalele endlini, ibukele umabonakude. Yebo. Okay. Yakuzwa uthi ukhuliswe ugogo nomama ekhona. Umama ubekhona kodwa ubesebenza, ubefika mangabe kwama holiday. Okay. Ubaba kwenzakalani? Ubaba wahamba emhlabeni ngisamncane ke. Okay. Phephisa kuleyo ndawo. Ngiyacela ke manje ungichazele kahle ukuthi yini esingakusiza ngayo namhlanje. Okay. Indaba yami iqala kude. Okay. Kahle ngithe sengisemabangeni aphezulu ngokwemfundo. Phecelezi ngathi e-high school. Okay. Bekukhona umfana bengisondelene naye. Ngalendlela yokuthi ubefisa ukuthi sibe nobudlelwane mina naye. Kodwa kwagcina ngenzakalanga. Okay. Uthe ukuphuma kwami esikoleni samabanga aphezulu ngahlangana nobhuti. Okay. Mangihlangana nobhuti angilobole. Ngagana ngawunkosikazi wakhe. Saba nabantwana ababili. Masiba nabantwana ababili impilo iqhubeke. Ubaba athole umsebenzi. Alright. Methola umsebenzi, uthola umsebenzi endaweni ezikude ezimhambisayo. Kuyenzeka ukuthi mebuye ekhaya ubuya ngenyanga, makwenzekile athatha ama-overtime agcine ngabuyanga ekhaya. Asebenze azabuye ngenyanga yesibili okanye ngenyanga yesithathu. Kanti kuzokwenzeka ukuthi lo bhuti lo ebekade ngiphila naye esikoleni obekade efisa ukuthi siphile impilo owakhona endaweni. Okay. Sinokubonana mangiye emamoli sagcina sixhumana ngomakhala ekhukhwini. Okay. Saqhubeka siba bangani. Kanti ubungani bethu buzongonela izinto phakathi kwekhaya.
ngendlela engangikade ngingayiqondanga noma engangikade ngingayicabanganga ukuthi ingasenzeki. Yes. So into engiyizele lapha la ekhaya namhlanje ukuzogonyuluka ngemfihlo enginayo. Okay. Phakathi kwami nobaba sekhaya. Kuthe makuqhubeka kuhamba isikhathi ubaba lokho ehamba ngizwana nami nalobhuti sixoxa sagcina sihlangana ngobulili. Lokho okuholele ukuthi kube khona inkinga ekhaya. Inkinga idalwa yini na? Uma sihamba sikhula ubhuti ube inyanga. Ubhuti wakho? Ubhuti lo ekade ngizwana naye. Okay. Ube inyanga. So mina ngiphingela ubaba sekhaya nomuntu oyinyanga. Qhubeka. Mangikwenza lokho ngokukhulu ungazi nami ngokwemicabango ukuthi ubaba angeke ahlale inyanga ezimbili zonke la esuke ehleli khona engahlangani nomuntu wesifazane noma kwenzayo ngoba kwesinye isikhathi manje ngimfonele kuyenzeka athi hayi mama ngizobuyela kuwena manje ngicela ubungifonele ugcine kuphela izinsuku ezimbili engamfonelanga. Kwesinye isikhathi manje ngifonela ucingo lakho alingeni kwawona. So ami kwagcina kunginikeza ipower noma ngathi amandla ukuthi ngikwazi ukuvumela umunye umuntu wesilisa abe seduze nami. Kanti mangikwenza lokho ngizobe sengiyazilimaza mina nomndeni wami. Ukusondelana kwami nalobhuti siye sathi masihlangana wase enza lokho akwenza mina ekade ngingakwazi. Lokhu engifuna ukukhipha namhlanje esifubeni sami ngoba sekuphela izinyanga ezimbili. Ubaba uhlele ekhaya usezuyeke ngisho umsebenzi ngiyabona uyancipha nasemzimbeni siyamudla istress lento isilimaza kwamina ngoba sengiyayazi ukuthi ivelaphi. Okay. Ngoba kuhamba isikhathi ngagcina ngikhuluma naye ubhuti inyanga lo ngimchazela ngesimo sasekhaya ngoba uyangazi ukuthi ungumuntu onomkhwenyana. Yes. Ngathi manje ngimchazela ubhuti lo akazange azananazi. Uvele wavuma wangitshela ukuthi vele into akayenze ngenhloso. Ngoba ubefisa vele ukuthi ngicina ngiphelele kuyena. Lokho ke okusekungidla kakhulu ukuthi vele sengiyazi ukuthi lento esixabanisa ivelaphi ngoba ngokucabanga kwami mina bengiyitshela ukuthi ifike nayo ubaba uyithathe kephi lesuka khona le esuka sebenza khona. Okay. Ngoba mina masixabana nobaba iqala ukwenzeka lento mina ngimsho ngamagama ngikhuluma ngimtshela ukuthi yonke lento yenzeke nje ingenxa yakhe ingoba vele ubekade ebhizi la ekhona. Ngingazi ukuthi kanti imbangela imini wonke lo ongenisa amanzi ekhaya. Okay, yini leyenza ubaba nciphe emzimbeni? Istress sokuthi masifika enkonzweni nasekamereni awusenzeki umsebenzi phela. Angithi inyanga isiyenze izinto zayo zokuthi ngingabe ngisakwazi ukuxhumana nobaba. Lo munye lo inyanga angithi uyena lo ohlangane naye high school. Ngahlangana naye high school kodwa asikaze nithandana. Sithandane uyena obethanda mina ngagcina ngiqhubekile ukuphuma kwami esikoleni ngase ngihlangana nobaba. Okay. Lo usebuya usebuya vele mina nginengane ezimbili nomkhwenyana wami. Okay. Then waqhubeka wakushela wase nawe wavuma ngesimo sokubona ubaba ukuthi akasakunaki. Ngesimo sokubona ukuthi ngibona ngazuthi angisanakekile ekhaya ubaba akasatholakala engcingweni. Kakhulukazi usebenza kude nasekhaya. So ngike ngithi mangibuka izinto ngibona ukuthi hayi man akukwazi ukuthi ukhona umuntu esiso ngahlala izinyanga ezimbili angafika ekhaya angitshela ukuthi uthatha ama overtime. Abanye bayabuya sebenza nabo yena akabuyi. Yena ama overtime abaleke kangakanani lawo ecaca ukuthi uzowathatha kuze kuphele 2 months engabuyile ekhaya. Ngalingeka ngaleso sizathu.
ngagcina ngibuyela kanti sengibuyele esihogweni. Ngiyakuzwa. Manje yini ekwenze ukuthi uzuzogonyuluka namhlanje isizathu? Unembeza ukuhlala nemfihlo esikakhulukazi njengoba ubaba engasasebenzi ubuyele ekhaya ukumbuka nsuku zonke indlela akasephuza ngayo nangendlela akawubhema ngayo ugwayi nama ngisakwazi ukuhlala phambi kwakhe angisakwazi ukuthi sihlale siwumndeni sixoxe sidle sikhulume simonisane ngezinto noma ngakuthiwa ngiyazi ukuthi kuzophela inyanga yebo i-income ikhona esizoyithola kodwa akusafani naseqaleni angisakwazi ukuxoxa ngithi mina ayi baba kabani asike senze ukuthi kule nyanga asike sikhiphe izingane kule nyanga asike silungise amakhabethe senze ukuthi angisakwazi ukwenza lokho ngoba ngithi mangimbuka ngikhumbula ukuthi into emenze wafika kulesimo akusona uyayazi ngiyayazi yena akayazi so isizathu esingilethela ekhaya ngifuna ukuthi ngikhiphe lento ngaphakathi kimi ngike ngibonisane naye ngibone ukuthi izinto zizosithatha zisibeke phi ukusuka la kuya phambili ngoba angifuni ukuthi kuze kuqhubeleke phambili ngoba umonakalo uzoba mkhulu mangakuthi angiyikhulumi lento kuzokwenzeka ngelinye ilanga ubaba sendlini ahamba ngaphuzi ahamba ngabuye ekhaya uyaphuza ashayiswe imoto emgaqweni odani mina ngizosala nonembeza omkhulu ke manje ngaphakathi kanti okungcono mangabe ngiyikhipha ngibone ukuthi yena isixazululo sizoba kanjani okanye yena uzoyamukela kanjani yebo senine isikhathi esingakanani ninobaba nendawonye iminyaka 3 sishadile abantwana umntwana oqala una 11 owesibili una 8 ngiyakuzwa manje ubaba naye lo munye isoka la bayazana noma bazana bakazi bahlangana abazani ngingasho ukuthi bayazana kodwa yabona umuntu omudle ngokumbona umbonela kude nothi ukuthi usawubona nje kuye kube into ephelela lapho okay ngiyakuzwa ngaphambi kokuthi siqhubekele phambili simlethe ubaba la ungangichazela kabanzi ukuthi ubaba yena umuntu kanjani into enginikeza amandla kuqala ngizocela uqale ngichaze ngale ndlela enginikeza amandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngizogonyuluka la ekhaya namhlanje ngokumazi kwami ubaba ukuthi yena umuntu oba nalo ulaka mangabe into ingamphathanga kahle kodwa uyakwazi ukuba neunderstanding kwezinye isikhathi kodwa ke nakhona kuye kudepende isimo senkulumo noma ngathi isimo sengxabano enisuke nibhekene naso ngaleso sikhathi kwesinye isikhathi uye umuntu athi mangabe ephatheke kabi kakhulu avela athula ngakuphenduli noma aphuma hamba kwesinye isikhathi futhi ahlale izinsuku zingafani uyahlala kwazi ukuthi akuphendule noma akubuze imibuzo ngento osuke umtshela yona ngaleso sikhathi so okwanamhlanje ke noma ngathi okwamanje kulesimo esibucayi kanje ngilindele noma ngabe yini engase iqhamuke ngoba imfihlo ayisengilimaze kakhulu. Ngiyakuzwa ngaphambi kokuthi uze la uthi wena bulibela uthi kuyena yonke lento eyenzakalayo ibuye naye le ekade sebenza khona ukuthi mani senkonzweni nidlala iwrestling kwenzeke lesigameko phambilini bengizitshena kanjalo ngaphambi kokuba ngize ngigonyuluke kulomlisa mina ebekade nithandana nidlanelana okay yes so bengiyitshena ukuthi lento ifike naye kodwa ngithe mase ngigonyuluka kulomlisa oyinyanga esengichazela ukuthi no mina bengivele ngikulindele ukuthi uzofika nenkulumo kanje mina lento vele yenziwe yimina ngesibanga sokuthi nesikhwele nami ngifuna ube ngoba
kwayila ngazi khona ukuthi hayi ubaba akanacala kuyona yonke into. Kushuthi isikhwele sakhe kahle kahle sekuwukuthi wakubona kuqala wakushela yize-ke phela ungamvumanga ngalezi ayigazi then useyabona manje sewulotsholiwe sewunomuntu wakho senize ninanengane wasekhetha ukuthi nje avela vale yonke into. Nami ngibona kanjalo. Yeah. Hayi ngicabanga ukuthi singasapholisa amaseko okunye nokunye sokuqhubeka uma sekufike yena obhaleliwe. Bukele Black Life sicela uhlale kanjalo sisaku ad break asihambile. Siyabuya siyolanda yena ubaba azozwa lo daba uma angitshela lona. Siyacela ukuthi uhlale kanjalo unganyakazi. Danko. Bukele Black Life sesiphinde sabuya. Ngicela ukugcizelela la. I-Black Life ine Black Life beer okwenzeka khona ukuthi mangabe unomcimbi uyakwazi ukuthi uxhumane nathi. OBS nabo i-gin and tonic bese kuba ubeer. Sikwazi ukufika yonke indawo ekhona eSouth Africa. Inamba ozoyithinta ile namba ebhalwe la ngezansi. Siyabonga. Baba uyaphila? Ndiyaphila tata, unjani? Ngikhona baba, siyajabula ukuba nawe namhlanje la kwa Black Life. Yebo. Igama lami mina nguSibusiso Shabalala. Sikwishow ebizwa ngokuthi sikhipha imfihlo. Ngiyazi njengamanje uzothuka ukuthi amakhamera awani bizelweni. Okunye nokunye uzokuthola ekhambeni kwesikhathi. Ngaphambi kokuthi siye phambili nodaba lethu, usacela ukuthi uzazise kumbukeli igama lakho nokuthi usuka kuphi. Igama lami ngingumluleki Ifani ngokwaNobengela ngisuka eMthatha eNorthcrest. Siyajabula ukwazi. Mawusakhona usaright? Yebo ngisakhona. Ngisacela uchazele ubaba lo daba ke wangicazela lona earlier. Uliqale nje eqakaleni izolikhipha ekhanda. Yena wami sawubona. Moro. Uyaphila baba sakhe? Sikhona. Hayi ngikhona mina ongatheni. Nginodaba engize nalo la ekhaya namhlanje olwenza ukuthi sihlangane la sihlangene khona. Ngiyazi ukuthi kuyakuthusa unemibuzo eminingi uyayibuza ukuthi ngabe yini yenza ukuthi ngingakwazi ukukhuluma nawe endlini. Kodwa ke ngoba sekwenzekile safika la ngizocela ukuthi sale sesuliqeda ngikhuluma ngichazele kabanzi ukuthi kungani silapha. Baba uyakhumbula phambi kokuba uye kumsebenzi usanokuhamba sebenza ubuye ekhaya kwesinye isikhathi uhamba ubuye emva kwenyanga kwesinye isikhathi uhamba ubuye emva kwenyanga embili. Okay. Uyayikhumbula inkinga esibhekene nayo ekhaya ekamereni thina sobabili ukuthi eyiphi? Andikuva ngokuchaza ngiphi inkinga ke. Sengisho le eyesibhekene nayo mangabe senza inkonzo yasekamereni baba. Hayi yabona ke. Ngiyethuka nami ndithuka kwezi izikhamera ke ngoxoza ndibizela udaba njengolo ndibizela lona. Mhlambe mangicela umbeke esithombeni nje uvela uyichaze nje le ndaba umchazele nje yonke indaba vela aze kahle kahle ukuthi why la. Okay. Isizathu esenza ukuthi ngibe la ingoba bengithanda ukutshela iqiniso ngesizathu esenza ukuthi sibe nenkinga esinayo mina nawe. Ngoba sengihambe ngasithola ukuthi kahle kahle akuwena oze nenkinga phakathi kwekhaya imini ofakile inkinga. Selilonke ngizokuchazela la ukuthi ngalesikhathi baba uhamba ungabuye ekhaya inyanga zibe mbili kwesinye isikhathi ibe yinye kwesinye isikhathi kuze kuedeke namasonto amabili inyanga sezibe mbili. Nami kuze kwenzeka ngagcina ngiphunyuka ngiwa endleleni ngazigcina sengiwumuntu ophingayo. Kanti ukwenza kwami lokho ngizokwenza nomuntu orongo.
Ngihlangane nomuntu baba engimaziyo vele ekukhuleni kwami ngisayintombi. Ukuhlangana kwami nalomuntu lo engangikade ngifunda naye, ngihlangana naye kanti nje useyinyanga. Ngiyakwazi lokho ukuthi useyinyanga. Ngenxa yomzwangedwa nesizungu engithe ngabhekana naso, ngagcina ngiluthekile, ngafika naye enkundleni yaseGamari. Lokho okwenze ukuthi isidoda sakho baba sigcine singabe sisasebenza mina nawe mangabe sihlangana ngoba ubhuti lo ungicuphile. Andivanga kula magama okugqibela. Ngithi ungicuphile. Kuze kube ndinale ngxaki endinayo, utsho ukuthi lonke ixesha wena uyazi. Hayi bengingazi sonke lesi sikhathi kodwa ngikwazi late lokho ukuthi lokho kwenzeke ngenxa yami. Ngoba ngithe mangiya kuye ngimchazela ngenkinga engibhekene nayo wase ya confess ukuthi hayi vele uyazi into akayenzile yina ngenhloso. So ngize kuwe ngokukhulu ukuzithoba nokuzehlisa ngokuzokhuluma iqiniso kuwe ngibone ukuthi mhlawumbe ingakhona indlela esingayilungisa ngayo. Uchaza uba xa nihleli nobabini ke ngizazobuya ndibe right ke mina empilweni yami njengoba nina nisazi. Uzokwenza yini ukuthi ungabi right ngoba nami ngibe right uhambile uthi umanzi uhlele eGoli? Kodwa unasiqiniseko uba besukubenza ngoba usazi uba nisemsebenzini. Akwazeki ukuthi indoda ingahlala inyanga engaka kuphela uthi umanzi namasonto amabili ngaphezulu ungitshela ukuthi wena uhlela wenze lutho. Nami ngumuntu nginemizwa. Ugcine nami ngilingeke. Ke sicela ungichazele kahle. Uchaza ukuthi uzohamba uye kuyena umcela uba mani umtshela ukuthi mani kuye nibe right kule mpilo endiphila kuyona. Angizukuya kuwe thina sozama indlela yokuthi ubaba lapheke phakathi kwekhaya. Wayibulela impilo yakho sisi. Angibulalanga impilo yakho nami ngizicabangela iminyaka emingaka ndiphila nawe sesiminyaka emingaka mingaka impela uqinisile nami mingaka ngikubeke wazi kakuhle uba benisebenzela wena angikwazi bengingekho kaloku mina benginama-camera endiwajongayo phaa ubuhlala uthini namankazana la uhlala khona. Ubethwe kukuzicingela into uba mna ndenza something emsebenzini. Ngizawuthini ningacingi uma ngifonela ungayibambi ifoni? Awubambi kwafoni sometimes ayingeni kwangena uthi mina ngicabanga kanjani njengomuntu wesifazane. Njengosonibizele kula makhamera ke ngokuchaza into uba yonke le nto izokwenza into uba makube ndiba right mina njengoba ndibizele apha. Angithi njengoba ngikubizile lana ngoba ngifuna isisombululo sokuthi siyilungisa kanjani thina lento sobabini okanye ngithola usizo kwabanye abantu ngibone ukuthi sisizakala kanjani ukuthi sikwazi ukuthi kulunge nenkinga esibhekene nayo ekhaya. Hayi mina sisandiqonda uba nawe noma abantwana uba mna andiqondi nje ubizoba salunga ngoba lokho akusekho kwanto nje mna nje endiyiyo nje ndihlezi ndisisithombe njengoba ndisisithombe salamzi ndijikeleza lamzi imini nobusuku kanti wena uyazi uba ndinje. Tata uyathanda ukulapheka? Uyathanda ukuba right uba nguwe sisowaziyo uba utheni ungayi kulo tata uyomxelela into uba ngoku sendisekunje ke ngoma kaphinda alungise le nto ayenze kum. Andithi ngakho ndithetha nawe because vele sengithethile naye ndixela uba ndithethile naye ndifuna sithole isisombululo sobabini ngikuva uba wena uthini uyavuma na. Ke ngoku xa ukuthi awuvumi mina nizawuthini? Ngoba la mayeza kumele siwasebenzisile kumele siwasebenzise sobabini xa ungavumi mina nizawuthini? Hayi ungcono uba unolwazi apho sizophuma singakhona ngaloko mna andingomntu osebenzisa amayeza ixesha elininzi. Ndiyayethuka nje kwale nto endiyiva apha njengoba ndibizelwe kula makhamera. Ndiyayethuka nje kwixesha lonke njengoba mna ndisebenza apha uyazi uba wena unayo umntu osecaleni sekugcina mna sendinengulo futhi eyilolu hlobo endingasaqondi futhi noba izoba salungake njengoba ngoba ndinje. Xa ngabe ilunga uzawusuthini ke? Andinasiqiniseko uba kukhona into ezawuba right. Manje awusho lama ngiyakuzwa uthi lo munye ishende lakho uphunyukile okokuqala nimbathe kangaki kanti? Mangikhuluma nje kuseqinisweni ngendlela izinto ebezenzeka ngakhona ubaba hamba ngabuyi ngingakubala ngithi kathathu kane. Okay. Ya ngingakubala ngithi kathathu kane kodwa
Bekudependa ukuthi ubaba uhambe isikhathi esingakanani ekhaya nanokuthi uye wabuya ngasiphi isikhathi ngoba isikhathi esiningi mangabe umuntu ozofika umuntu oqala foni asho ukuthi uzofika ekhaya. Manje bekusawuphunyuka lokho kwesibili kwesithathu noma besuku-enjoy shiya-ke ukuthi ubaba kanjani Bese kuyipholisa inhliziyo ngendlela izinto ebezenzeka ngakhona. Bese ngiyitshelile mina ngokwelami iside ukuthi kulungile-ke ubaba noma engabuya ekhaya ngenyanga azobuya ngayo kodwa mina ngiyazi ukuthi khona la ngizosizakala khona eceleni. Yebo. Ukuphatha kanjani ukuzwa baba ukuthi uyele emakudeni umfazi wakho badlala naye wrestling ngala? Ndibuhlungu tata ngoba emnyanisweni kukho konke nami njengoba bendisebenza apha bente ndimxelela uba ndibambe ama-overtime. Kungekho nto mhlawumbi yena engekho wayibona endiyenzayo ngaphaya koko. Ndibuhlungu uba njengoba mna ndisebenza ngapha yena ushiyeka ngapha esenza izinto endigazaziyo ngoba ndiyayithuka njengoba ndibizwe apha nje kula makhamera. Kangoba nangoku andithanda uba kulapha kula makhamera kodwa ke ngoba sendilapha umama lo ngumama wekhaya ndihlala naye ndinabantwana babini naye. Kubuhlungu ke ngoba ekugqibeleni andinokwazi ukumshiya kodwa ke ngoku le ndizoyifumana apha ibuhlungu kakhulu kum. Kundiphatha kabuhlungu phezu ngoba bevele inhliziyo yami ibuhlungu ingulo ke ebekuyeyam. Ngagcina ngemchazela ukuthi mama ekhaya andikho right mna empilweni. Ndingazi uba kanti yena unolwazi uba ndinje nje. Nguye onolwazi uba ndigula sesisigulo nje nguye owaziyo. Yindaba mhlambe kubaba kubelula ukuthi akanokwazi ukumshiya emva kwalento ayisolayo ukuthi wena njengoba kade usemakudeni ikhona into obuyenza nje ukusola kwakhe ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho? Uyabona bhuti manje ndifuna ukuxelela inyani yena umama ekhaya akukho nto bendimenzela zona bezingapha. Vele ke nathi singamadoda sinako ukuphazama phaa napha kodwa ke akukho nto ebendiyimenzela yona ebingaphaya mandithetha nje kwiqiniso. Kuba ke nasemsebenzini kwexesha kwimisebenzi endiwusebenza uthola ukuthi lapho ndisebenzisa khona ngumsindo ikontraki akwimafowuni akakwazi athi mafowuni andiyithola ukuthi mhlawumbi sefowuni 3 times ibe ifowuni ndingayivanga. Ndingazi ukuthi noba mhlawumbi bedinwa nayiloko kacinga into bafana uba sendisemshithweni kanjalo ke. Kodwa nje ngoku sendisekhaya ndiye ndandibona uba hayi impilo ayihambi kakuhle. Kwinkulumo yakho manje baba uqeda ukuthi njengamadoda kukhona la siphazamiseka khona. Ekuphi la kade uphazamiseka khona amaphutha kade wenza? Ngeke ngiphike baba bekhona amaphutha kodwa hayi phambi kwakhe ngoba lokhu bendikude naye. Ilento ayichazayo. So nami bendingazixelela into uba ingaba nguye onolwazi nempilo yami. Nami iphutha lami angilenzanga phambi kwakho. Kepha bengazi ukuthi kuzoba nomphumela onje. Kushuthi baba iy'nsolo zakhe ngawe ziyiqiniso. Ngeke ngize ngithi ziyiqiniso ngendlela ayibeka ngalo. Usho kona nje ukuthi yena njengesho nje ethi waqala nalo mfana esikolweni. Usho ukuthi angazi nokuthi into mina ngihlangene naye babevele njengoba seyibeka ngosithi yena uze wazoyenza ngoba seyishade nami. Uyaqona? Andinalwazi ke mina ukuthi ukuthi into mhlawumbe ndahlangana nabo abeyiqala esikolweni wayibona le ndaba. Apho ke ngophinde ingiphathe kabuhlungu khona. Bayibona le ndlela ayibeka ngayo uba yinto bebevele besiyashelana esikolweni. So ngoku sekufike kule ndawo sele seshadile wabona ukuthi hayi sengamqoma ke ngoku bayibona loo nto leyo. Kona yena mina ndishade naye ndingena umuntu ebendijola naye ecaleni naye uyayazi lo. Kodwa uthe masusemshadweni wathi usuthola umsebenzi kude nawe njengomuntu wesilisa mawuzizwa ngathi ufuna ukufinyisa ikhehla kwase kube khona umuntu oba naye le khambeni. Kona ke ebuqinisweni ngeke ngohlobo nami ebendigula ngano bendingacingelanga into uba inganguye ozokhupha iqiniso ngokuba uyayazi lento. Kwelinye icala ndingabuye ndiyisho ukuthi ngeke bendizazi mhlawumbi okanye ndicingela uba mhlawumbi ke sisigulo nje ndisifumene endleleni kanjalo. Kona nje ndibuhlungu xa kufika yena engixelela ekubeni yena ke ndihlala naye ngumama ekhaya. Ayibona le ndaba.
ngiyayibona indaba. Kodwa kucacile ukuthi mina nginacala elitheni kangako ngoba vele nawe ubukenxeza la ubuhlala khona ubuchitha vele uyavuma ngoku. So-ke shuthi uconfessa kwami nawe kukunikeza ispace okanye ngathi isikhala sokuthi ukhiphe okusesifubeni sakho. Ngoba kungenzeka ukuthi khona ngaphezulu kwalokho okusazovela mina engakwazi. Mina ngikuvezile okusesayidini lami. Uthini ngawe? Shuthi kusangavela okukhulu, kusangavela izifo, kusangavela into engingayazi, kusangavela abantwana. Kuthiwe nangu utata uyafuneka unomntwana pha. Umntwana uyakhala ukhalela usiko. Nawe unazo imfihlo ezikhona ukuthi awufuni ukuvuma. Shuthi isilimi mina ovele weza lapha wazi ukhipha amaqiniso uvele nawe unazo imfihlo nazo. Ngendlela oyibeka ngayo indaba. Kubuhlungu vele kuba ibe nesigqoko. Kodwa ikhehla ubulifinyisa ngithi ngani. Kuba lento ibe nesigqoko. Ubulifinyisa ikhehla. Why wena ma wakhetha ukuthi uvele ulale nomuntu ungakhulumanga naye? Ngizamile ukukhuluma naye kaningi. Kepha ube umuntu ongatholakali. Angeke ngithi namhlanje ngizimisele ukuthi ngizoba nenkulumo nawe ocingweni umuntu okude kunami. Ngizoba nenkulumo nawe emayilana nokuthi noma nginezikhalazo ezu1 no2 no3 no4 ngingakutholi nangakusasa ngingakutholi. Ngizodikila ngalelo langa wena ozongifonela ngalo mina ngizobe ngasekho kunonkulumo. Cause inhliziyo yami izobe isihluthukile. Ngizamile kaningi akatholakala ifoni. Yini babe ekwenza lokho kuba ucingele into ba mina ndiyajola. Awukwazi ukuthi mina ngikufonele efonini baba ulibamba ucingo ungitshela ukuthi uzobuyela kimi usabhizi kuphele 2 days ungabuyelanga kimi ubhizi ngo2 days wonke for ukubuyela kumfazi wakho. Yini baba kahle ukuze sizokwazi ukuya phambili. Imbangela ebanga ukuthi ungayibambi ifoni. Yilo akafuna ukukuthola manje. Ngikuchazela ukuthi baba kuyenzeka ukuba ndingene ama-overtime and apho ndisebenza khona kusetshenziswa imishini kuba nomsindo kwexesha uthola ukuthi kwafoni leyo ishite e-office ayikho kwakumina. Ngifika ngithi sendiyivula ndifika ifoni sekade ifoni kube manje buyela kuyena. Uthe mayengichazela earlier wathi ubunokuhlala kwesinye isikhathi uzungabuyi inyanga zibe 2. Bekwenzeka ukuthola ukuthi njengoba sisebenza pha kuyenzeka into yoba kuhamba omunye umuntu afuna ukubanjelwa kwindawo yakhe. Nje nami kwenzeka uba mangibuya mhlawumbe kufanele uba angiphumi ngibuye ngisazi ukuthi ngizocela omunye umuntu angibambele kube kungaso sikhathi soba mandibuyele ekhaya. Hayi uyajabula wena ubambela abanye abantu ukhohlwe yikhaya bona bakhumbula amakwabo. Wena usala ubambela nabo bendithi xa ngaba ngigoduka makuyinini ngoba mangabala nje unyakeni ngingasho ukuthi enyakeni ubuye inyanga zibe u7 noma zibe u6 zibe u7 ngisho njalo. Unyaka unenyanga ezingaki? Bese ulindele ukuthi mina ngizohlala ngilinda ubaba ke ngokuba bayosebenza mina ngihleli nabantwana ekhaya. Angisho ukuthi ngiright ngesenzo sami engisenzile kodwa nami bese kufike la engizwa khona ukuthi nami ngumuntu wesifazane nginemizwa. Ngoba phela wena ukangikwazi ukuthi uhleli wenzani la uhleli khona. Yebo ukusebenza ngiyakwazi ukuthi uhambe ekhaya ngoba uyosebenza kodwa ngeke. Angithi kodwa impilo yami uchaza ukuthi kule mpilo yami sofanele futhi kube yimi mhlawumbe kube yimini okhipha imali ohamba emaxoleni ezamela impilo yami. Yabo nje wangizela mina ngize ukuzoconfessa ngase ngiza nesisombululo sayonke into. Siyakuzwa lokho. Kodwa sisi wena wasuthatha isinqumo ekubeni wathi ungena emshadweni wathi uyobekezelela konke. Wathatha isinqumo ngaphandle kokuzwa yebo ke akayibambe ifoni kulo 2 days kodwa ke ukubekezela uqala uthola imbangela kahle. Shuthi ngihlule ukubekezela nami njengomuntu wasemhlabeni. Nami ngumuntu nginawo amaphutha. Yebo. So baba kahle uyavuma wena ukuthi ube khona esincanakazana obulala naso le. Belifinyisa ikhekhe. Hayi ngeke njengoba naye sezokhupha iqiniso tata. Andibuye ndiyize ebuqinisweni. Ebunyanisweni nje ndithi nami bengingaqondi uba ingaba nguye onolwazi. Bekuba khona vele lokho. Mase ndibuya ke njengoba esho naye ethi uzokhupha iqiniso. Ebendingakwazi nami engikwethukayo ekuthetha kulama camera. Ngoba lo angazi uba ebezelana kulama camera ebefanele uqale wanixelela nami ndethuka hayi ngoma nisuka nondanda lapha nindilandela ba mandibe la kulama camera.
kuyaphoqa ukuthi ndisho ukuthi nami bekuba khona ebenikwenza emsebenzini ngendlela ayibika ngayo. Buba happy emsebenzini nahleli linde wena ekhaya. Ukwenza kanjani lokho wena baba ke sengikubuza ucabangile ukuthi unezingane wakucabanga ukuthi unonkosikazi umshiye ekhaya? Hayi ngicabangile. Ukucabangile. Waqhubeka kodwa walifinyisa ikhehla. Hayi. Okay. Njengamanje sesilana ke usutholile ukuthi okay umkakho benza lokho akwenzayo nawe usutholile ukuthi ubaba ubenza lokho akwenzayo. Ngokwakho ke wena baba from now on kuyaphambili ubufisa kwenzakale kanjani? Hayi mina futhi ndizobulela nje uba ndibe lapha ngoba nenhliziyo yami ngoku seyisazi uba kwenzakalani. Andinokwazi ukuba kumama wengane ndithi hayi masube siyawuyeka lo mshado. Nganyamezela kweligama elishoyo njengomama wengane uba hayi sesizozama-ke impilo ke kodwa mina bendifuna ahambe hayi kuleya ndoda ayikutshela ukuthi manje kaloku nje lento eyenzile ayilungiseke ngoku ingxaki lento uba ngoku izophoqa ukuthi uphinde kube yithini sizohamba emaxhweleni kona mase silapha kula makhamera ngoba izwe vele libona lonke nami sendinokoyika bendingathandi kwanto uba ndibizele kula makhamera engcono uba bendixelele kwasendlini. Ngoma sesilapha-ke usazoqhubeka kube nguma wengane. Angeke ngithi ahambe aye kibo ngesenzo sakhe. Mamzo wena lokhu ukuqhubeka ukulala nalomuntu obulala naye ukuyekiswa ukuthi ubaba usebuyile la noma ukuyekiswa ukuthi awusathandi? Ubuza ngoba ufuna impendulo ukuthi siqhubeke nenkulumo sephambili noma ubuza ngoba ngifuna ukwazi njengamanje kahle ukuthi ninobaba nime kuphi kahle ngoba phela into esifuna ukuyizwa la siyithole kahle iqiniso bese kube khona isixazululo kwindaba yenu ukuthi kuyenzeka yini ukuthula phakathi kwenu. Okokuqala ongenza ukuthi ngihlehlele emuva kube unembezo. Okwesibili ukuthi umndeni wami ngisawuthanda ngisawufisa ukuthi uhlangane. So okokuthi ngiyanela noma ngisanemizwa ngikuthathe ngakubeka eceleni ngesimanga sokuthi ngicabangela umndeni wami. Okay. Ngiyakuzwa. Ubufisa kwenzakaleni ke wena from now on yaphambili? Into ebengiyifisa njengamanje mina ukuthi ngisizakale okanye ngathi ningisize sixhumane nalo bafo kuze sizokwazi ukuthi ubaba sekhaya sizakale. Ngoba bengeke ngikwazi ukwenza ngingedwa ngimthathe ngithi siya kuyena ngoba imithi noma imishanguzo bezomnikeza yona ibingeke izimsize kusakhona imfihlo phakathi. So ebekuzongisiza ukuthi ngihlambuluke kuyena azi ukuthi ulashelwa phezulu kwento ethe yasifika la sikhona namhlanje. Okay, uthi isifiso manje ukuthi nihambe niye kuyena lo bafo ukuze uzokwazi ukulapha ubaba? Yebo. Wena baba kuzokuphatha kanjani ukubona umuntu osengena esibayeni sakho kwazi kwayikathathu uyofuna usizo kuyena? Hayi ngeke nje ngikwazi bawo. Ungase-ke ngiyeke kwabanye abantu bomuzi ngoba ndihaleni nje ngoba ngimazi nokumazi nasebusweni. Uyamazi kuyikonta awazi ukuthi uyena. Ngase ngiye kwezinye izinyanga kodwa kangihaleli ukuthi ngijongane naye ngoba singaze sibambane kube kuhlungu. Ngangcono ke ngiye kwezinye izinyanga hayi yena ngokunoma. Kunganjani ke mina ngihambe nomuntu omdala wasekhaya ndikulandela amayeza then wasebenzisa? Aphinda asetshenziswe yimina amayeza asuka kuyena. Useuvalwe ngawo. Kube njani ukuthi uyangiqedela phela njengoba sengiqedile? Uvale ngawo vela amayeza azakuqedile. Hayi ngeke ngivumeke lokho sisike nje angifuni nokuqhatha ngase ngiqhubeleke nempilo lengiyiphila okanye ngihambeke ngiye kwabanye abantu. Kodwa nje yena ngisamdingi. Ubuhlule yini sonke lesikhathi ukuya kwabanye abantu kanti uyazi ukuthi kumele uye ebantwini? Angithi ukuchazela ukuthi bengingazi mina ukuthi inkinga wena owaziyo. Uchazile nje ukuthi bengazi ukuthi wena owaziyo. Sewuyakuchaza ukuthi nginje wena. Okay, ngoba kuzwakala ngathi ubaba akayizwa leyo ukuthi kuyiwe kulomuntu ayomsiza. Asike sithi nje okwamanje ngoba iscore 1-1. Into ezokwenzeka thina la ka Black Lives sinempande zama Africa. So kwazi ukuthi simsize
ikhona omunye umuthi ekuthiwa umvusankunzi. Singakwazi ukuthi simsize ubaba kule nto abhekene nayo, uku-avoid ukuthi azaye le engafuni ukuthi aye khona. Angakujabulela nalokho uma ngabe kungakwazi ukusinikeza inqubela phambili. Kwena baba, lokho engikushoyo uyavumelana nakho? Hayi, ngiyavumelana nako. Ndiyavumelana ngoba inkinga evele lenivelele nayo angazi ukuthi isikhathi esingakoze kube nini nje ngiphila le mpilo engiyiphilayo. Ngiyavumelana nalokho. Siyakuthembisa uzosizakala, baningi abasizakalile. Siyakuthembisa ukuthi uzosizakala. Kusho ukuthi isixazululo kahle kahle njengamanje ukuthi niyakha futhi kabusha ekhaya leni. Ngingakujabulela lokho, ngakufisa ukuthi sikwazi ukulungisa emaphutheni esiye saba nawo, sabhekana nawo ekuhambeni kwendlela ngoba indlela esesihambile yinde. Bengathanda ukuthi kusalise kushabalala kanjalo. Ngiyafisa ukuthi silungise izinto, sibuyisane njengomndeni, sibone ukuthi inqubela phambili sithathe sibe kaphi. Yebo. Hayi, cabanga ukuthi igxathu elihle kakhulu. Naye baba, ngiyakucela masusemakudeni ekuhambeni ukuthi ukhumbule umndeni wakho, uzikhumbule ingane zakho, ukuze inkinga ezifana nalezi singeziphinde futhi ukuthi zenzeke. Hayi, ngizokala. Siyabonga kakhulu. Siyakujabulela ukuthi sibe nani kwa-Black Life. Hayi, siyabonga ukusizakala. Ngane zakwethu emakhaya, siyabonga kakhulu ukusibekezelela nokuhlala kwenu nibukele uhlelo lethu. Likeani, ni-commente, ni-subscribe. Siyakuthanda kakhulu lokho. Ufako lakho kuvo nawe mayelana nale ndaba bese idingida namhlanje. Siyabonga kakhulu. Siyophinde sibonane futhi nangenye episode elandelayo. Bathi showcase ehamba ne-pillowcase emagameni. Danko. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.